osabambeke eGibhithe kuze kube manje noma iwundlu selihlatshiwe. So that is dimension number 1. Imistake ababengayenza laba bazalwane ukuthi kuhlatshwe iwundlu chapter number 12 kodwa ba decide ukuqhubeka bahlale eGibhithe noma iwundlu selihlatshiwe. So another thing that we esingeke sivume nathi kuyenza is the last generation ukuqhubeka sihlale eGibhithe noma iwundlu selihlatshiwe futhi. Nathi ke uJesu wasifela okwakusinika onke ama rights namalungelo ukuthi manje sesingakwazi ukuphuma eGibhithe kuphumeke. So alikho iGibhithe sengaphinde libe namandla okubamba ungakwazi ukuphuma kulona ngoba ukufa kaJesu kwakusho ukuthi sekuyaphumeka eGibhithe. Mhla kufa iwundlu bazalwane bami kuhlatshwe iwundlu kwakuyisimemezelo. Nkathi chitheka negazi lewundlu kwakuyisimemezelo sokuthi akekho umuntu ophinda abanjwe eGibhithe anymore. So kwakuvuleka nithuleleni kodwa ngishumayela bazalwane. Mhla kufa iwundlu kwakuvuleka isango umnyango ukuphuma eGibhithe. Mhla uJesu esiphambanweni kwakuvuleka umnyango ukuthi nathi sesingaphuma ezonweni zethu. So akangeke aphinde uSathana akwazi ukubamba noma ngani. Sikho alukho uhlobo lokwehluleka olungaphinde lube namandla phezulu kwempilo yethu because Jesus died. The second dimension is wilderness. Mabephuma eGibhithe bangena ehlane. We all know that uthi ehlane babhekana with so many things ngizothandazeka. Babhekana nezinto eziningi bese ehlane ihlane labo lalibhekene noshodelwa kudla ehlane babhekana nezinyoka ehlane babhekana nokushodelwa amanzi baka bathi bagijima baya kwamanye amanzi bawafica yababa. So impilo yasehlane kwayika inento eziningi kodwa kuningi uNkulunkulu owayekwenza futhi kubo benkathi besehlane phakathi kulo ihlane lelo uNkulunkulu wayebusy ebavivinya. He was training them. With the very same chapter uyabona uNkulunkulu amavesi zangenhle uthi ngani incisha ukudla nganikeza imana ababekade bengayazi oyihlo uthi ukuze nginivivinye ukuba ngibone ukuthi nizoqhubeka nimesaba uNkulunkulu Jehova na. So ihlane is a training indawo la inkosi khona iprepare khona bhekana nama difficulties where uthandaza ngazathi uNkulunkulu akezwe kanti uyezwa akulinde uthandaza uqede uphinde uqale kube sangathi akaphendule kuba sangathi ngeke enze lutho kanti kukhula azokwenza. Ihlane indawo la khona uNkulunkulu khona esefa alegama lokusefa isigini niyasazi isizulu esinjalo la uNkulunkulu khona esefa eselector ekhetha abantu abazokulungela ukuyongena la ufuna ukuyobafaka khona because we all know ukuthi baphuma baba baningi ehlane kodwa bangenanga bonke eKenani. So ihlane ila khona uNkulunkulu ezo ekhetha ehlunga ehlane kuvele izinto eziningi la khona sibone khona abantu begunyulwa ehlane bekufana naseGilgal. iGilgal kwakuyindawo yokususa ihlazo laseGibhithe yabona. So ihlane ke ihlane ligumula leyanti yase-Egypt liyikhiphe yonke because sizwile mabasanda kuphuma babe nalengqondo ukuthi nje ngangcondo siyekile safele eGibhithe basakhumbula ukukhamba noanyanisi base-Egypt but ihlane ke liyakusebenza ukuze noma uyongena eKenani kodwa ungabi nelanguage yase-Egypt. Alilula lona mawuthi ulisondele kahle eduze kwalo kodwa ke ayilikhipha equality. Ya ihlane la khona ba ehlane ba experience babona uNkulunkulu abahamba naye. Don't forget uthi uNkulunkulu bekade eyibonakalise kuMoses engakazi ayibonakalise kubantwana bakaIsrael. Wathi Moses, don't worry, labo ngizodila nabo ehlane bazongibona ehlane ukuthi ngongobani. Baqala ukubona ehlane ukuthi idwala liyakwazi ukukhipha amanzi. Walishaya kabili uMoses lakhipha amanzi baphuza bonke
uye kwesibili nakhona kwakufanele akhulume-ke the time waphinde walishaya futhi lakhipha amanzi. Bake babona ngalolonga ukuthi umuntu uyakwazi ukubhakelwa aphekelwe uNkulunkulu, amphekele imana yehle, avuke ekuseni adle breakfast ephekwe uNkulunkulu. My God, hallelujah. Bengadla enye into, bedla nje imana kuphela. Lithi iBhayibheli imana yayiphenduka lento ayisuke idinga umzimba walo ngaleso sikhathi. That's why mabe iqamba igama ethi imana kuzobe manje. Lithi bathi what is this? Ngoba kuzobe manje akaze baze bazi ukuthi yini laba beyidla. Ngoba le yanto yayiphenduka itest njengalento oyidingayo that time. Omunye wayedla athi ngizwa ngathi ngidla inyama kanti umzimba udinga inyama that time. Omunye mayidla basho izinto ezingafani. That's why babuza leli gama ethi what is this? Lisho ukuthi babuza ukuthi kanti yini le? Ngoba uthi omunye yazi namhlanje bengathi ngidlile cause the same thing. Kodwa mangiyidla lento iphenduka lento edingwa isidingo sami. Ngoba uNkulunkulu njalo so yabaphekele lokho ukuthi they experience the move of God. In the Bible into ekade ingalokho ngokuyeka ukuhamba nabo insika yefu. Nanikhona esontweni kodwa insika yefu yayilokho inabo ngizothandaza abazalwane. Insika yefu yayinabo lithi iBhayibheli insika yomlilo yayikade lokho ihamba nabo ehlane. Malibonge igama lenkosi. Sachaza khona la abazalwane ukuthi sasimemeza sithi insika yefu yayiphenda ebusuku, insika yefu emini yayikwazi ukuphenduka ithunzi makushisa. So lela fulelana nje ayingeyona insika yefu nje ngoba kwenziwe nje isayini eqiqi kwawuthi uIsrael mathwala ishisa ngempela ehlane kuyashisa ke emva kalokho the very insika yefu yayenza uIsrael uhambe ngaphansi kweEkon. Ya uhamba uIsrael ungabulawa yilanga makushintsha isizini ngoba khanjiwe phela ba 40 years makushintsha isizini kungena isabi winter. Lithi iBhayibheli insika yomlilo yayiphinde futhi yenze njani bathandekayo mase kusebusuku ibafudumeze. uNkulunkulu eprovide isidingo sabo. Nithuleleni ngiyasho manje into ezokumangalisa lithi iBhayibheli ingubo ababephume beyigqoka wawungekho uWoolworth ungekho uTruworth bala nengqotholo ezinye ke ibizayo enisaziyo. Lisithi iBhayibheli kwakungekho sitolo kungekho shop. My God, hallelujah. Umuntu ingubo aphuma ngayo eCosetta ingubo wayiphume igqokile eGibhithe wagqoka izicathulo wayeyifakile kwakilezi izicathulo ayekade eyifaka eseGibhithe for 40 years. My God, hallelujah. Shuthi wayiphume no 10 years egqoka size 2 noma size 1. Ngithuleleni ngisho maya eno 10 years egqoka size 1 enkathi eqhubeka ekhula lo ya size 1 mayise khule na 16 years wawushintsha lo size 1 ube usize 4 kuya ngosize bezicathulo ke beinyawo zakhe mawuthi uvele umuntu ophiwe einyawo owaye lo ya size 1 wawu size 1 wawuthi yabona 15 years 20 years later useku size 10 ngoba isicathulo sasikhula nonyawo makukhula isicathulo akukhula unyawo kodwa bambonile uNkulunkulu ehlala. Somebody say amen. There's a dimension where God ezambula in your life train you. uNkulunkulu ekuvalele ekhoneni efuna ukuthi umazi, efuna ukukhamba ngawo wonke ama angles empilweni yakho. My God, hallelujah. Ya la uNkulunkulu eyimbula khona eziveza sometimes enye indlela zakho uNkulunkulu ukuthi ayiveze ukuthi ayifihle. uNkulunkulu uyakwazi ukuyiveza ngokuyifihla ukuthi angabonakala omlindi ethi abonakala khona kanti ufuna ukubonakala. uNkulunkulu kafuna ukukubonisa ukuthi ubani ngokuthi angaveli uma ufuna ukuze umazi ukuthi uNkulunkulu okwazi ukuvela noma usocabanga ukuthi ngeke avele. Kodwa izinto ngeke uyixoxela abantu singakaze uNkulunkulu akubonise zona. Wena uwe lo okwazi ukumtshela omunye umuntu ukuthi ethi umuntu ngiyambona ungishila uthi hey wena seniyamazi wenza kanje nakini ukathule ngathi uthule kanti akathule siyobona mayiseqhaba ukuthi kanti akathulanga umthetho wakhe. uNkulunkulu ukayiveze ngokuyifihla angabonakali kanti ufuna ukuyiveza. So benza yoma yini uNkulunkulu ebingabenza babone ukuthi uyena yedwa uNkulunkulu. So ehlane there's a lot bekunezimpi bekune so many things ehlane and iningi into ehlane ebikhona but iBhayibheli lithi uNkulunkulu wahamba na. There's a second dimension. A third dimension is Canaan dimension.
It's when abantu bengena ezweni lesethembiso. Siyazi ukuthi spiritually most yabazalwane bathi izwe lesethembiso is when thina siyofika ezulwini. But before that, even in your life usekhona la emhlabeni, kuyenzeka uNkulunkulu ahambe nawe akuphushe uze ufike kuyikhenana lakho. Should izinto uNkulunkulu abekade kwethembise zona. So memezela njalo ekhaya uyaphinde ngizoshumayela phume ngihambe khona nibathandekayo. Kuyenzeka ukuthi ukhonze uNkulunkulu ufike uNkulunkulu akuphushe. uNkulunkulu uyakwazi ukuthembisa into 15 years ucaba usekhohliwe, akuthembisa into 20 years ucaba usokhohliwe. Kodwa lithi iBhayibheli akasiyena umuntu ubengazwakala eqamba amanga. uNkulunkulu uyakwazi, uyabona umuntu okwazi ukugcina isithembiso sakhe uNkulunkulu. So uNkulunkulu uyakwazi ukuhamba nawe akuthwale akuthembise ukhale ucaba ukuthi wayidlala ngawe, kanti uNkulunkulu uyazazi. Sisikhonza uNkulunkulu weyikhathi nenkathi, God of times and seasons. Meke isizini yafika uNkulunkulu wenza sure ukuthi izinto akuthembise zona zenzeka noma ungasenzi lutho. Canaan level where ufika kwi-promised land. Laba bazalwane sifunda khona, sifunda ke laba bazalwane sebefika ezweni laseCanaan. Into engijabulisayo la, onke lama levels awu3 ngwabalile anama message awo. Mangithanda ama message awo, ngisho uthanda ama message awo. Bikhona imessage yokuphuma kwabazalwane eGibhithe luleko neyalo nama instructions nama commands nezinto abakufanele bayilandele ukuze bakwazi ukuphuma kahle. Futhi i-dimension 11 ine message yabo. Ehlane kune message yakhona futhi. Bekhulunywa kufundiswa, befundisa ukuthi nikwazi kanjani ukuhamba noNkulunkulu ehlane, ningamhlubuki noma nisehlane. iCanaan futhi nalo kodwa ngithule yazi. iCanaan futhi nalo line message yalo. Chapter number 7 kuDeuteronomy. By the way, Deuteronomy chapter number 1. From chapter number 1 going forward, uzobona ukuthi now God is preparing. Uprepare uIsrael ngezwe lesethembisa. Angihambela chapter number 1. Hambela chapter number 1. Konke ngifuna ukukubonisa yona. Verse number 3. Noma 30 verse 5 service card. Lithi iBhayibheli ngaphesheya kweJordani ezweni lamaMowabi uMose waqala ngaphesheya kweJordani. uMose waqala mabe cross nje iJordani. Lithi iBhayibheli uMose waqala ukucacisela lo mthetho ngokuthi uJehova wethu wakhuluma kithi eHoreb wathi sekuyisikhathi eside nihleli kule ntaba. Usethi ke phendukani nihambe niye entabeni yama-Amori nasendaweni zonke iseduze nakhona eArab nasentabeni zengezansi naseningizimu nasogwini lolwandle ezweni lamaKenani. NaseLibanon kuze kube semfuleni umfula eEufrate. Bhekani ngilibekile izwe phambi kwenu ngenani nilidle izwe uJehova alifunge lo yihlo oAbrahama noIsaac noJakobe ukulinika lona nenzalo yabo emva kwenu. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Take verses, take chapter number 7. Uyabona uthi uNkulunkulu wathi ku Moses senihlala isikhathi eside kule ntaba. Kwase kuyisikhathi la kune transition khona. Sefana baphume manje ehlane. Wathi uNkulunkulu nihlala isikhathi eside la, wathi manje phendukani ke manje niwele lo mfula nihambe niyongena ezweni lamaKenani. Kusho ukuthi ke uMoses manje useqala ke uNkulunkulu kuye usedesigner umthetho omusha ongasakhulumi ngehlane. Manje uyaba prepare what I know my friend. Uyaba prepare manje spiritual, uba prepare psychological konke ama spheres, ubalungiselela izwe abazongena kulo manje.
Ngoba enye yeingozi engasho umuntu ayenze ukuthi siphusha abantu bayezweni imessage yakhona singayiphathi nokuba preparela izwe abazongena kulo. Ngoba i-dimension inezwi nemiyalezo walo olungisela abazalwana mabengena kulo ukuba bangahlukani noNkulunkulu. Now we hear that chapter number 7. I'll say chapter number 7 because I'm just skipping some other things now. Verse number 1. Uthi lapho Jehova uNkulunkulu wakhe yangenisa ezweni oyakulo ukulidla aqoshe izizwe eziningi phambi kwakho, amaHethi namaGirigashi nama-Amori namaKenani namaPeris namaHivi namaJebusi, izizwe eziyisikhombisa ezinkulu nezinamandla kunawe. Uthi ke nalapho uJehova uNkulunkulu wakhe ezinikela phambi kwakho uzinqobe, wozichitha ngokuzichitha, ungenzi isivumelano nazo, ungabi namusa kuzo. Akukhulunywa ngehlane manje. Banika ilanguage yezwe asebeyongena kulona. Ungangenisena nazo, ungayiniki indodana yakho, indodakazi yakho, ungathatheli indodana yakho, indodakazi yakho, uthi ngokuba uyakuphambukisa indodana yakho ekungilandeleni ukuba bakhonze abanye onkulunkulu. Angithi bathandekayo. That is so very much important. Chapter number 8. Bukake. Usathi Jehova, yonke lemiyalo engiyala ngayo namuhla niyakugcina niyenze ukuba niphile nande ningene ukulihle izwe uJehova anifungela lona. Bambake konke ngifuna ukuthi sithandazele njalo. Wayikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akuhole ngayo leminyaka engama-40 ehlane ukuba akuthobise. Bukake ehlane bekwenziwani? Ukuba akuthobise, akuviviye, azokusenhlizweni yakho. Uma ubuya kuyigcina imiyalo yakhe noma cha. Basehlane nje la uJehova bakhala bona kanti uJehova uyabathobisa. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu futhi ubusy to humble you and to test you. uNkulunkulu ubusy uyabathobisa futhi number 2 uyabahlola. Lithi iBhayibheli wakuthobisa ke ngokukulambisa. Anithule yazi ngiyashumayela. Bazalwane khona umnyango engifuna ukuthandazela uzovuleka ngoba anibonanga live sesifundile nje. Ngicabanga ukuthi ngifike ngephutha kulo. Khona la ngifuna siphushelene khona ngoba inkosi khona la isifaka khona. Usethi wakuthobisa ngokukulambisa. Should all along ngilambisa ukuthi halala, ngilambisa ukuthi mshuthe into zami, kanti uJehova unesandla ekulambiseni kwami. Uyabona mfowethu, enye into la khona ulambisa ukuthi umsebenzi eSouth Africa awukho. Kodwa enye into kuNkulunkulu onesandla, shothi ngezinye indlela kheshama. Ngezinye indlela abantwana bakaNkulunkulu have nothing to do with economy. Thina singeni kwi-economy, asingeni ekuthenini umsebenzi khona noma ayikho, asingeni kwi-rand elehliswa ukuthi mthambo ne-Iran angasebenzani, asihlangani nokunyuka kapetrol nokwehla kwayo. Thina silalela ukuthi uJehova ubhizi nani ngempilo yethu. uJehova uma esangitraina esangithobisa, uJehova uma esangisebenza, uma ngisesesandleni sikaNkulunkulu, yes ngiyavuma kungenzeka ngithi ngiyafuna ukudlanga kutholi, kodwa ngifuna lokho kuba ukuthi isandla sikaNkulunkulu esenza lokho. Otherwise uma kuyipoverty ngima ngenyawo ngoba alisho iBhayibheli uthi siyolawula ukuhlupheka, siyolawula ipoverty, siyolawula uSathane, siyolawula uthi awuthontiswa yimi. Ngicela ukusho uma kuNkulunkulu ngiyavuma, kodwa uma kuamadimoni okuhlupheka I say no. Uthi anazi ngizokwenzani, ngiyanibona nje sizodwebula yini namhlanje. Khona umzalwane owahlabela ingoma wathi hlala ungifundise ukuthi mayenze. Uma kuyintando kaNkulunkulu kuyi-purpose ngisesesandleni uNkulunkulu engishape engakha, let your will be done. Sisephetshini elodwa sangathi uyazi ube nalenkane enginayo. Uma kuyisandla sikaNkulunkulu ngoba ngizwile ukuthi no Israel wakungamdlulisa ehlana ukuthobisa wena okwakuwena owawuthesta. Ngithi sengathi ngaze ngithi intando yakho Nkosi mayenzeke, kodwa the very same ngiyaphakama futhi ngithi
ukuthi uma kusathane nokuhlupheka, uma kungamadimoni, ngizodweba ulayini namhlanje egama likaJesu ophilayo. Angifuni sithi asibe nesandla. Bana ngimukele uthi Jehova ngakuthobisa, so he humbled you, allow you to hunger. Allow you to hunger. Uma kuNkulunkulu uthi allow you to hunger. Allow you to hunger. Uma kuNkulunkulu engisebenza, okay. Ngengikwazi ukuyikhipha ebhodweni umpheke sangipheka, angithi? Ungakwazi ukugxuma nje uphekwa. Angeke uyikhiphe ebhodweni umpheke sayipheka. Engakuvuni. Engimelene nakho ukuyithuka sekubhizi ukusathana in charge. Ngoba ngiyacheck ukuthi isiphi isandla kodwa ngithule bazalwane. Fanele ngibone isiphi isandla esisebenza lento. Uma ngingenakho manje ngithi ngiyabuka isandla sikaNkulunkulu. Wathi uDavid kungcono ngiwele esandleni sakho. Ngithulelele ngiyashomana ukuthi ya ngiyavuma kungcono ngiwele esandleni sakho ngoba kwesekho isandla kukhona umusa. Into engayivumi ukubona uSathane engenelele ehluphekweni kwami. Ukubona uSathane engenelele ekutheni uDoda kusebenza nje ngokwentatho kaNkulunkulu futhi abe ngiyasebenza kodwa amadimoni angenelelile ngegama likaJesu solwa nalokho. Angizukulamba kanti amadimoni, angizukuvuma ukuhlupheka kanti uSathane, angizukuvuma ungabi nazo izinto kanti uSathane. Uma inkosi ingisebenze mayenze intatho yakho. The problem sivumele izinto ngabe siyayiphila. Sala sithi inkosi wena utho ukuthi komsebenzi uSathane. So he humbled you and allow you to hunger. Ngicela ukuzama abazalwane ukubuka. Yiphi indlela ukuthi ba escape la bazalwane? Baba ngena kuphunyuka. Yabona into imeyenzo uNkulunkulu kwena awunaphunyuka. Awunaphunyuka. Bethe ngakulambisa, wawulanjiswa yimi. Uthi ngangikuthobisa. Ngakulambisa. Nani khona esontweni mhla usisi. Anisasikhonza ndawonye noHana, nani khona nani ayikhumbula le. Umzane sasikhonza naye ebandleni uHana. uHana kwavalwa uNkulunkulu isibeletho. Lithi iBhayibheli isibeletho sikaHana sasivalwa uThixo. uNkulunkulu wayisivalile isibeletho. Walokha uNkulunkulu. Iquestion ithi yini konje ongayenza la? All doctors, you go this side, you go left, you go right, you go kuthusha uNkulunkulu uvalile. So he humbled you, allow you to hunger. Message iBhayibheli ukuthi into emnandi ngoNkulunkulu. Buka, he humbled you to allow you to hunger. Kodwa context ethusayo futhi ozoyilandela. Message to and he fed you. Ngoba njalo uma into inesandla sikaNkulunkulu ikhona kodwa indlela enza ngayo futhi. uNkulunkulu akakwakhela ukukubulala, ukwakhela ukwakha. Uyazi uyobona ngani manga amadimoni uSathane uvala kwasani azavala ngisho nentubanyana ukwazi ukuphefumula. Uyabona uvala amawindi, avala ama ventilator. Uthi usaqedile aphinda afaka indwangu enye kubambela ubothani noka yilo. That's what devil do. So ilithe iBhayibheli you to hunger and fed you with manna which you did not know, nor did your fathers know. That part leya part ethi wakunikeza imana oyihla babengayazi nawe futhi wangayazi. Akusho khona ukuthi akhulunywa nje kushusa ukuthi ngakunikeza imana owawukade ungazi ukuthi velephi. Futhi noma bethi uniyazama ukuyitrace emuva kobaba ukuthi yakuyenzeka into enje no baba bakhe bathi asikwazi nje. Yazi madoda khona uNkulunkulu engifuna ukumemezela la endlini kodwa ngiyamuzwa lokho ekhuphuka la ngizomemezela ngekho kudala ngikhona nibathandekayo. Bathi oyihlo uthi le mane engakunikeza yona aniyazi. Uthi number 2 noyihlo
ababekade mathi niyazama ukubuza kuma-faith fathers, niyabuza kokhokho, baba naka nahlangana nento enje, umkhulu wawaxoxela nje ngento eyifana nale, athi umkhulu no akakaze siyibone into enje. Khonto engifuna ukushumayeza yena, lo nkulunkulu lo esimkhonzayo nesimdumisayo, he is able ukuthi akwazi ukwenza into engatraceki. uNkulunkulu akanqeni uqala ngawe ukwenza into engakazi yenzeke before. Uthi uyahlehla kuthiwa akaze siyibone into enje. Le generation namanje ngisamile ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uma wakwenza ku-Israyeli wawurebellious kangaka, mantshinga owawungezwa wawuvukela uMose, hawu manje mo kule generation emkhonzayo ukuthi uNkulunkulu angenzi isimangaliso. God is able to change your life like this. Somebody say by his divine power. Now uthi obaba bakho bebengayazi letho. Uthi nawe ubungayazi. Uthi nobaba bengayazi. Kusho uthi uNkulunkulu ibiqala ngawe lento kwenzeka. Bafethu anginawo umona. Bafethu into engihluphayo la, ngibuka iaudience. No, I'm trying to ngithatha ikamera yami ngiyisa kuleli uhlobo lwebandla. Laba abantu abezwakala noma bethandaza. Hayi ngizophuma ngibaleke lekhaya. Akaze sizwe bethandaza. Akaze ngizwe nanokuthi kodwa bafethu nikhona. Umuntu obalwa kwi-fasting nje uyedwa, uMoses umholi wabo, uyena okwanyuka waya kwi-fasting. Lezi sibhizi laba banama-experience amabi mani, bayacomplaina, bafuna ukubuyela eGibhithe, bafuna lokho bakhonza ney'thixo benjalo, bayabuya bayaxolisa abanjeya bayaxolisa abantu, kodwa bake bahlangana nento, bake bahlangana nento eyaqala ngabo ukwenziwa uNkulunkulu phezu kwempilo yabo. Somebody say how much more? Nithunanani say how much more? uNkulunkulu wenzela amaGibhithe, uIsrayeli wawuhlupha kangakanani abamkhonzayo, kangakanani abagcwele umoya oyingcwele, kangakanani abamdumisayo, kude kumemezele something is coming. Expect your miracle. Say hallelujah. Say by his divine power. Now mona laba bazalwa nabahluphayo kwenza baka bahamba olwandle emhlabathini owomile, babona amanzi nanga behlupha benjalo, abathandazi abadumisi bafuna ukuya eGibhithe, azenze lutho, aziworship, azenze lutho. Ingithandaza umholi kuphela uhlale exolisela njani, hawu baba sebephinde bona futhi, hawu baba sebephinde baganga futhi, hawu hayi kodwa bafethu lo uNkulunkulu kanti bafethu lalela, kodwa uNkulunkulu ukwethembeka kwakhe athi as long as kulungile ngiyababona bamoshe, kodwa mangithembisile lathe bayakhona. uNkulunkulu engasapoti ibandla elingathandazi, uNkulunkulu aveza amandla akhe kubantu abacomplainayo, uNkulunkulu aveza amandla akhe kubantu abafuna ukuya eGibhithe, uNkulunkulu aveza amandla akhe kubantu abakhonza ithixo, ayeka abangcwele bakhe, ayeka abasalwane. Ngiyamemezela ngegama likaJesu, okuhle nomusa kuyakulandela. Ngiyamemezela. No, yazi challenge. Sangiphansi kancane. Bese ngithanda. Uyazi challenge yini? Masifunda iBhayibheli sijahile. Awusabuki audience. Ngichekhele ukuthi iBhayibheli likhuluma ngobani. Mose uyaqhathanisa. Hawu. WeNkulunkulu. Wavula ulwandle kwahamba nale genge. uNkulunkulu yilaba yibo lemafunda la eBhayibhelini, ibona la
abahamba emhlabathini omile. Yibo labo bofita ngemana njalo ekseni. Ubabhakela njalo ungafeyili. Ngihlushwa into ebuhlungu mangithi ngiyabatracer spiritual status sabo. Angikhumbula ngelodwa bethi baba wethu sezulu. Ukuthi nje bathola iprivilege ukubizwa ngesizwe sakho nje. Uyazanika esodweni. Ukubizwa nje ngesizwe sakho badla amafa. Ukubizwa nje ngabantwana bakho. Ukubizwa nje ukubizwa nje ukuthi bangabazalwane. Abathandaza abazini ukudla, abenza lutho abaveli, asibezwa kufundiswa. Ubani bafuna ngisizani phela ukuthi nami iBhayibheli angisho ngikadelo. Kodwa nike nahlangana noIsrael ukuhlangana nje kuba nje fasting to kemando, ikoshande maha. Ipro naka Lord ilanga. How many cross night prayers? How many prayers we do? How many fasting we do? How many worship we do? How many somebody say ke manje uma lithi iBhayibheli inkasumulo iyekugcina iyokuba nkulu kunayoqala inkasumulo iyekugcina iyokuba nkulu kunayoqala. Somebody say hallelujah. iBhayibheli lithi insika yefu yayihamba phambi kwabo. iBhayibheli lithi insika yomlilo yayihamba phambi kwabo. Kodwa bakuthi kufundelakho lithi umoya ingcwele uhlelela kuwe. Naba babe nensika yomlilo umkhona kaNkulunkulu babembona lapha noma busethebanakela wena uhamba nabo la. Somebody say how much more. Before I pray for you, I call you position. I call you what you qualify. I qualify la ndiyakutshe. We are qualified. You are the right candidate. Look by skepse. Nini iBhayibheli masilifunda abazali sijahile. Okubuke nje uIsrael. Uthi uyafunda. Angisho asiqhathanisana sicompete. Kodwa nje ubuke spiritual status. Labantu balimana. Kemu ninandi. The very same people. Yibo laba icathulo zikhula nabo nengubo. Akuthandaza next lapha kuya complain indlela yonke. Moses kodwa icathulo ikhula phambi kwakhe. Moses uskipelana ehlala kuze neGibhithe. Ngcono kube safela khona. Kodwa icathulo ziyaqhubeka. Power of God was active. Yet their spiritual life was inactive. But the power of God was active. Then this is what devil want to do. Ukina ufuna spiritual life set sibe active. But amandla kaNkulunkulu abe inactive. Turn no ways, Sean, turn no ways. Turn no ways, say no ways, no ways. Somebody say no ways. Somebody say no ways. By the way, Tina Singer, see we level ka Moses. Uma comparwa uIsrael noMoses. Thina sifana noMoses sonke. Ngoba singena in the Holy of Holies. Laba bantu akaze bangene efini angelilodwa ila. Umfana wayazifu kwaku Joshua noMoses 2. Ibandla lirepresenta uJoshua noMoses. Uyacabanga kulo close to 1 million plus people ukuba abantu ababe kwi level kaMoses bekwi level kaJoshua bonke laba bantu uthi kwakuzokwenzakalani. Impact kaMoses ehlangana noNkulunkulu nekaJoshua yayenza uIsrael wonke ukwazi ukuhamba ithembisweni kaNkulunkulu. Just 2 people, no 3 ngoCaleb. Abantu ababenza ukuthi uNkulunkulu ahlale phakathi kwabantu enza imangaliso engakaze icatshwa. The whole system was corrupt. The whole system was bad. The whole system was not right. Somebody say how much more? Somebody say how much more? Somebody say how much more? Thina sonke la singabantwana bakhe, sonke la siyamthanda, sonke la siyamkhonza, sonke la siyamdumisa. Somebody say hallelujah.
lokhu iso engakaze likubone nendlebe engakazibuzwe inkosi ikulungisile yakulungisela abakuthandayo webazalwane kuzomemezela isikhathi sokuba sidle ifa lethu. Ifa lethu mani, ifa lethu mani, ifa lethu mani. Sitosha bezizwe efeni lethu. Nkosi sethembile. Uthi umebhala uPeter ekhuluma ngathi athi niluhlango olukhethe nithuleleni kodwa. Uthi niluhlango olukhethile. Usethi ubupriest bobukhosi. Umekhuluma ngebandla uthi you are all a royal priesthood. It's a royal priesthood. Mesethi abantu abazuziweyo. Uthi le nhlobo le yile shumayela ubukhosi balowo owasibizayo. Uthi siyisizwe singcwele kodwa nithule. A royal priesthood, a holy nation, his own special people. That's who you are. Kithi mina uma amandla nefa ifa lamandla ladliwa abantu ababenjiya kwaIsrael, how much more abanje? Amenweni yazi yakubuza ngithi uma ifa lamandla ladliwa uIsrael onjeya, how much more abazala nabanje? Ifa ladliwa abantu behlupha. Ifa ladliwa abantu behlupha. Kodwa sibona bazalwane bami kune breakdown kwabamkhonza ngomesamo uNkulunkulu. And the problem here is sisuke bazalwane mistake esicishe sayenza. uSathane usenze wathi mina neliswana uthi manisuka lana ezulwini. And by the way siyaya khona. Andike lokho asixolisi khona futhi asishintshe umqondo. Wathi nina nelisanje ukuthi amagama enabhaliwe encwadini yokuphila. By the way uJesu akasho ukuthi neliswana wathi thokozelani. Into ukuthi uyithokozela ayuyinelisi. Wathi jabuliswana ukuthi nezulwini niyaya then it's full stop. Kodwa makusafanele in present uKristu la. Safarishana. Ningalambeli ngisho indla elilodwa kaNkulunkulu. Ukuthi angwazi amandla mayese hamba isimo la phone. Ningafuni ushiye upeace wamandla. That's our generation is not thirsty for any demonstration of power. Singo yes bas. Siyasavuma amadimoni engena phakathi kwethu savuma. Kwangena izifo savuma. Wathi uSathane ngathi simbiwe insele lapha. Wabuya manje wafaka inhlupheko ebandleni savuma. Sahlupheka sangabi ngalutho. Sathi kulungile oba intando yakho. A fighting spirit. Ngasho manje la ekhaya yakhombula. Ngathi uma uJesu waxosha indlebe ye-enemy wayibuyisela. Uma uJesu ithi policy yakhe umuntu oma phambi kwami akufanele angiflathele abuyele ekhaya kube ekhala. Ngoba le nto okubuyisela kwendlebe uPetro wayiviolate ama-laws okusebenza kaJesu. Animuzwanga kathi ukuthi uLuke 4. uLuke 4 uchaze wonke umsebenzi kaJesu. Wathi umoya wenkosi uphezu kwami ngithuleleni. Wathi ingigcobile ube ngishumayela ivangeli kwabampofu. Akithi wayesethi ingithumile futhi inkosi ukuba ngishumayele ukuvuleka kwamehlo empumputha. Angithi wayesethi inkosi iphindeka futhi yangigcobela ukuthi ngelaphe inhliziyo ezephukileyo, the broken hearted. Angithi wayesethi abasematilongweni anike ekhaya abasetilongweni ingigcobela ukuthi nabo futhi ngibakhulule.
wayesethi nabagqilaziwe, the captives, wayesethi nabo bonke abathunjiwe inkosi uthi ngigcobele ukube nabo futhi bakhululeke. In other words, ithi policy yami yokusebenza akekho umuntu engiye ngama phambi kwakhe enenkinga ngimflathele asale nenkinga, futhi akekho ngama phambi kwami enenkinga yakhe aflathela abuyele ekhaya enenkinga efanayo. Lo bhuti wahlangana nama enemies kaJesu, wazoma phambi kwakhe, ngithule ngiyashumayela. Wafika into eyenza lo bhuti asinde ukuthi wahosha ikemba, washaya uJesu bebhekene. Kanti ipolisi kaJesu ithi akekho umuntu ongama phambi kwami abuyele emuva enenkinga noma kuthubani. Meke wama nje phambi kwami akakwazi ukubuyela. Ngeke ufike kuJesu unendlebe eziwu2 mawusubuyela emuva, ubuyela ungasenayo enye usuwopha. Mabekubuze ekhaya ukuthi kwenze njani, uthi ngime phambi kaJesu wahamba indlebe yami. Manje lo violate the nature of Christ, ngoba ithi imvelo kaKristu fanele befike bopha, fanele befike bengena indlela, fanele befike bekhala, bafika kimi ongenayo ngimnika indlebe abuyele ekhaya. Manje uphethe ufuna ukushintsha yonke leyo nto ngokuthi enze for the first time ukuthi umuntu oke wama phambi kaJesu abuyele ngesenandlebe ekhaya. Petro, you don't know the police case. Uyele emva kwami wathatha indlebe wayiphindisela kwi-enemy, ephushwa yi-nature yakhe, wabuyisela indlebe kwi-enemy. How? Kwenze njani Jesu? Wathi no, ukuthi suke yahamba phambi kwami. Manje ipolisi ithi akukwazi ukufika umuntu kimi ekhala abuyele emuva ekhaya. Lalelana nombani anikho shuthe zonke ngikona awukhona abantu abangizwayo ngapi ngiyangizwa. Ngizothi kuwena how much more loya bhuti wama kanye futhi nakhona enemy walashwa indlebe yakhe. Thina masivuka ekuseni sithi akekho, masivuka nje sivuka nje ekuseni sifuna sidiklela sithi Monday to Friday, Monday to Sunday, simphambi kwakhe izothi hayi akukwenzeka ukuthi sima phambi kwenkosi every day. Impilo yathi iqhubeka ifane. Ngiyamemezela, your life will never be the same. I say your life will never be the same again. I said to you, there's no way. There's no way. Asikwazi uba ne-encounter siyalo siqhubeke sifane. Somebody say amen. Now uyabaluleka uyabaphusha uJesu, uyelevisa indaba, uyabaluleka uJesu uyabaphusha. Hayibo uMoses uyaqala uyabayala manje. Hey guys, lalela uNkulunkulu wanithobisa urara wanika imali ningayazi noyihlo babangaze bayidle le yanto. Akekho umuntu owakade, akekho into engena reference. Ngizama ukuthi wayihlala phansi zama ukukhuluma nabo. Hey guys, yenze kanjani lento yeMount Ebhuti? Kade sibuza nakwabadala nabathi bayiqala lento. Ngicela ube ready ungabi nazo impendulo zento ezenziwa uNkulunkulu kwena. Ngicela ukushiya le crowd ngizamele mhlawumbe kuzoba ngconyana. Ngithi iba ready manje ungabi nazo impendulo zento ezenziwa uNkulunkulu. Yabona uma ile nhlobo esithanda ukuchaza, ngicela ukukutshela kusemanje. Lalela ile nhlobo ethanda ukuchaza, yabona ikeke nama details. Ukuqala manje uyilungiselela usazokuphambana nemvelo yakho, uzothi ufuna ukuchaza uthi yakuthina sivele siyeke le. Uzothi ufuna ukuyichaza lento vele iqhamuke phansi lendawo uthi mntaka manje avele ilungele avele siyeke lento. Ngoba mangithi ngizama ukuyichaza ngidida mo, mangithi ngiyaexplain avele ngilahleke mo, uvele ube nento yothi isenzo kaNkulunkulu lezi. uJehova yenzile lento, uvele ushekeswe lodwa uthi these are doings of the Lord.
2026. Fake bot screenini. Shesh ingelosi izodlula njalo. Kodwa alifaka senikhuluma enye into. Andani ingelosi yami. So he humbled. Yes, a song of accent. When the Lord brought back the captivity of Zion, we were like those who dream. Fake soul, sika Jesu. Lapho Jehova abuyisa ukuthunjwa. Nithuleleni kodwa ngishumayisa kangaka. Lapho Jehova ebuyisa ukuthunjwa kweSiyoni. Sanibonani Zion, sanibonani Zion. Noma nginibikelela nizwa sanibonani. Sanibonani abantu baseSiyoni. Sanibonani abantu baseGidigidi zayigalos. Sanibonani abantu baKasimulo. Sanibonani abantu baseSulwini. The Bible uJehova ebuyisa ukuthunjwa kweSiyoni waba sasinjengabaphu. Sasinjengabaphu. Sasinjani? Ekhona nkosami yayiz atmosphere igcwele uThixo la. Sasinjani? Yini enza ukuthi babe njengabaphuphayo? Into yokuthi iyabona le nto bake bayicabanga ukuthi ingenzeka baze ba give up. Bathi ayisuka lento sesibona into ayingeke isenzeka lento. Yabona indaba yethu nje mhle ukuthi sophinda sibuyele kwiZion Mountain siyokhonza. There's nothing like this. Babe yabehlela bengenalo ithemba futhi yabehlela ngendlela yokuthi akekho phakathi kwabo oyekwazi ukucalculate ahlanganise nalokho athi kwenzeka ukuthi wasewenze ukuthi kwangenelela ukuthuleleka kaShumani kwangenelela uNkulunkulu ngendlela eyikade ingaphezulu kwenqondo yami. Oyiwanga siyaphupha. Angiyamuzi umoya ngcono khona ikhuluma naye. Khona ngikhuluma naye. Wangathi siyaphupha. Isizini ibandla lizongena kuyo. Singena kwisizini la khona ngathi uyaphupha. Uthi yimi lese ngihlupheka iminyaka emingaka lo. Yabona soyingcwebe uthi yimi lo. Ngicela ungayilahli zonke izithombe zakho ngoba khona abanye abantu. Ungayilahli zonke izithombe zakho. Ngoba khona abanye abantu abazokuphikisa abaza babona ngezithombe. Amen. Ungayilahli zonke izithombe zakho. Yazi wenzelani? Wenzela mhla sebephike kwaze kweqe. Uthi yathi mfethu yanto zokusiza manje. Awuvela uze la. Ubani lo? Uthi ngachazi. Uthi ubani lo? Athi yazi ngathi wena, ungathi ngathi mina. Musuqeda usheshe usivala isithombe. Usisheshe usivala isithombe sesimo. Musuthi ubani lo manje? I'm sent by God and I am a prophet of God. I'm not just preaching the emotions. I'm telling you, I'm preaching season here. Listen to me. Ngizwa ukugcobo lika Joseph. Miyeke eboshwa, miyeke asihlulile lapha. Kodwa ngibona igcobo lika Joseph esese Gibhithe, ese prime minister. Ngibona uNkulunkulu, ngibona that moment of glory eyenzeka mhlaba fwabo befika kuJoseph. Ashas. Ngibona that moment of glory. Keep ibuko nje mase ngiyamonitor mina. Listen. Ngibona that moment of glory. Come back to me. Ngibona that moment of glory eyenzeka ngalesikhathi uJosepha eziveza kubafowabo.
That's another dimension of glory. Where onke abantu ababekwazi bengaboni ukuthi wena. Kuwena kuphela obabonayo. Yini intombazane yami eyenziwa uJoseph? Kwakwenzekeni kuJoseph? Eyenza ukuthi abafowabo bangakwazi ukubona. Kodwa yena akwazi ukubona. Ngoba iminyaka yokwehlukana iyafana. Bekufanele yabona problem kwakuyi natural problem. Kwakufanele noJoseph mbani. Bekufanele mabengena, you understand? Makuyi natural problem challenge ukuthi space noma iminyaka asebeyihlukanile. Bekufanele uJoseph bengena angababoni. Mhlawumbe aze-check ama-ID. Athi yazi igama liyamesha ngekaphuthi. Ngoba i-period yokuhlukana kwabo alisho ukuthi uJoseph wayibabona escreening eminye iminyaka. Bahlukana ngesikhathi esifanayo, ababonanga ngesikhathi esifanayo. Mase behlangana, uJoseph yena ubabona A to Z. Futhi uyakwazi ukubona ongekho. Kodwa bona mabengena abakwazi ukubona uJoseph. uNkulunkulu esehambela, uNkosi sihambela, awuzukufana nepast yakho, awuzukufana nendlela kade uyiyo. Ungahlupheka iminyaka. Immediately God change your life. Uyobuzwa abantu bathi ungashona kubani. This thing tells me and you ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu is able to change you total in a way that akekho umuntu angakwazi ukutrace angisho kwi-past yakho. uNkulunkulu menza i-transformation. Uthi ufakaza ukuthi hey mina kanginje bathi waqala manje. Ngoba ayisekho ngisho into encane abayibuka kuwe efana nento oyishoyo. Yamemezela I cannot drive so many hours. I cannot waste the petrol. I'm not for nothing. Listen, I'm here because I'm convinced. God will change your life. To the point. God is changing destinies. He's changing life. Ningalimali uyobona babekubukela phansi. Uyokwazi ukubona babekudelela kodwa bona bazohluleka ukubona. Uyozuza ethule kubo. Sibe sikijibisako lohamizindaba yakho Jesus. Hallelujah. Lamandla ndodakaza kuona ukusonta. Amandla le azoletha transformation. Hallelujah. Umangcwele mehla. Kwi early church akazalanga abasonti.
yazi ukuthi many a times I'm not against that one, but kaningi abantu bakholelwe ekuthenini abantu kufanele basebenze ngokuyikhandla. I'm not against that one. Continue, I'm also doing it. Basebenze ngokuyikhandla ukuze bakwazi achieve something. There's so many ways and system principles whatsoever abayimisayo ukuze ube successful. I'm not against it. Others, they are pushing the education system as one of the systems that will make you successful. I'm not against that. I'm also pushing my kids. I believe in that. Others, they will try to abanye basebenza, abanye bangakhuluma potential or whatsoever, skill or whatsoever, noma ngayini. But I'm here to announce ukuthi in the system there is a divine ways of God. Kukhona indlela kaNkulunkulu eyiphakeme. Mina ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukushintsha isimo somuntu enganelelile njengendlela zakhe eziphakemeyo. Mina ngiyakholwa namanje ukuthi yena lo uNkulunkulu engakwazi ukupha isikwa avule iminyango la ungacabangi khona, ungena la ungaqualify khona. Namanje ngisakholwa. Kodwa manje uNkulunkulu akakwazi ukuyifohlela inhlupheko. Ayikhahlele igaba inhlupheko. Bonakala umuntu wayesekhishwe ngisho idisk. Uyahlupheka nasekhaya kubo. Khona ama-families a-underminewayo. But I see in the spirit. Khona imindeni ehlaya underminewayo. Usho kwabanye abahola. Konke kanje sheshe bedlule. But I see God. Ngibona uNkulunkulu. Kuleya mndeni kathi undermine. Abantu bedlula khona beka. Bathi kwenziwe yini konke lokho? Phuma intombazana nomfana omncane wakho. Athi sonani ngaze khona umbuzo engicela ukuphendula. Kodwa kukhuleleni bathandekayo. Khona umbuzo engicela ukuniphendula kuye. uJesu uyizolo uye namhlanje uyezobe phakathi. Kodwa umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu umuntu uKristu Jesu. Isela kalise uma ngezakhona ukuzokweba nokubulala nokubhubhisa. Kodwa impilo yami ngigcina ngisela phela. IBhayibheli kodwa uJesu uzile ukuba baba nokuphila, baba nokuqinima. Ngimemezela amandla kaJesu avule iminyango. Inkinga bazalwane, nina nibona umpostoli omepulpit. Hayi right vele. Kodwa ngimi phezulu kwekhanda. Namhlanje ngimi phezulu kwekhanda lokuhlupheka. Namhlanje ngimi phezulu kwekhanda lesitha. Ehlupheka isibandla. Inyathelo ukuhlupheka. Inyathelo ukuhlupheka. Inyathelo ukweswela. Shakalo. Upon the serpent, it in your nyatelinyo. Yaba namhlanje njoba ngoba nje unyakaza igodlo zamadimoni unyakaza uSathane. IBhayibheli you trample upon the serpent, inyatelinyo lobuhlupheko obubambile. Namhlanje siyanyathela noma baba bogogo, baba bomkhulu bakho, baba bobaba. Kodwa namhlanje ilanga lokuphunyuka. Jehova, abuye ukuthunjwa kweSiyoni. Kwasengathi siyaphupha. Kwasengathi siyaphupha. Wabazalwane.
ehlupheka omkhulu manje. Hlupheka obaba manje. Ehlupheka nathi. Usathane uyasijwayela. Ehlupheka omkhulu, hlupheka obaba. Kuhlupheka nathi usathane uyasijwayela manje. Namhlanje kuzolwa nenhlupheko. Egama likaJesu waseNazaretha lizorelease amandla. Okay. We are coming out of poverty. We are coming out of poverty in the mighty name of Jesus. Uma la madlanga kaNkulunkulu ngampela, wena ufuna uphume enhluphekweni. Silimaza ngendle emnyama sikude ekembereseni uhlupheko. Indle emnyama iyasinyanya isona. Indle emnyama iyawazonda amadimoni. Ubuthakathaka bayo iyakwazi ukugona uhlupheko. Umuntu omhlophe ngisho afundile wakhona uphila impilo ekwi higher level compared to Inda, Ushem. Shem man Jafet. Jafet. Thina yanqamuka yonke lento yamadodana kaNoah mhla kufika uKristu. Thina sabalwa manje back from uNoah. Sibalwa manje ukusuka kuKristu going forward. Hayi. Indaba silinkwe nesibuso sika-Abraham ngoba uKristu wasijoyina, wasibamba isibuso sika-Abraham, wasiphuma, wasi-approve ukuthi singakwazi ukusuka ezulwane nezinye sicrosse siye kwezinye because isibuso sika-Abraham was approved by Christ. Failing that naso sasinqamuka. Igazi kaJesu mhla lichitheka lalivala livula. Igazi kaJesu mhla lichitheka lalivala iphasti libavala inhlupheko sayisona livala iqalekiso sasenqaleni livula a new chapter. That's why iBhayibheli lithi lisivumana nesisha. Igazi kaJesu lasayina a new covenant. Masingena esihlweni senkosi lithi iBhayibheli igazi lami lisivumelwa nesisha. This is the new covenant in my blood. A new covenant in my blood. Siyaphuma enkambeni abahluphekayo. Yabona umuntu ozokushumayeza kuyise back Jafet njengoba sinje ngale. Umuntu osilika noAdam ngakini. Adam oqala ichapter yakhe yavalwa. Sikhuluma ngoAdam wesibili manje kuKristu. Abasefesu likhuluma iBhayibheli likhulu lithi wasibusisa nesibuso sonke sakomoya. What before the foundation of Christ, before the foundation of earth. Kuthiwa leso sibusiso wasibusisa ngaso kuKristu. Ingakho kuKristu akekho umGreek akekho umZulu akekho izizwe. There's no Gentile, there's no Jews, there's no one. Khona indlalifa. Asikwazi ukubanje ukhondola izolo. Manje siqala kusosa kudala. We need to write a new chapter. Fanele sibhale chapter entsha. Enye into lithi iBhayibheli ngokuba nguye uNkulunkulu okunikeza amandla ukuzozithuka. Lamandla wagcini ngokunika izipho kamoya, lamandla wagcini ngokunikeza inkosi, lamandla wagcini ngokunikeza iauthority phezu kwamadimoni, lamandla wagcini ngokunikeza iauthority to minister and preach the gospel. Phinde wona lawo mandla phinde akunikeze iauthority ne-right negunya namandla ne-favor yokuzuza imfuyo. Elesilungu likhuluma nge-wealth. Masiphinda team yabona nje ngithini manje. Akafuna uNkulunkulu usibona sikhonza sishumayela sikhipha amadimoni kodwa sihlupheka.
mangazoba nengakhuluma nabo uthi akusintatho kaNkulunkulu ukuhlupheka. Ngiyaphinda bazalwane, kahle uma ngekhona ukuthi isandla senkosi sisangipreparela something, ngiyavuma. Angeke ngishinqabe isandla. Umhlabeni lo wathi noma indlela iye eGolgotha ngihamba nawo. uJesu ngishaya ngaye nawe endaweni etheni noma ezansi. Uma kuyisesandleni senkosi, amen. But what I disagree with, ukuthi uSathane angibambe ngesandla senhlupheko. Uthothi anginakho nje manje ngokaNkulunkulu futhi abe nginakho. Then mase ngiba comfortable. Mase ngibiza yonke into ngentando kaNkulunkulu. Ngoba khona kufanele sinqabe. Yabona uthi uPaulos anikala ukuze kube segazini. We need to fight. I-poverty mangaliwe nayo izolokhu idominateile manje. Yindaba amadimoni engabikho ebandleni kanje. Every time, maSathane yakubopha, yena Sathane namadimoni yahamba, njengoba sikhonza nje asifune amadimoni angishamancane la. Athi amadimoni asina permit. We go. But i-challenge esibhekene nayo akasikame esikhaleni. So it is command a spirit of poverty. Bazalwane, i-poverty enye yama division noma department yamaSathane. It designed. Do you think uNkulunkulu lo owenza ukuthi ufuna into ozoyidla bayithola? Nengane zakho ingayi. uNkulunkulu lo okwenza ingane ibhala incwadi esikoleni thiwa ziyakhishwa wayisakhokho. Sase ngitshela kuJobe kwangesiyena uNkulunkulu usho iBhayibheli ulifunda kahle. kuJobe kwakuSathane ukuthi wavuma uNkulunkulu. Judu uNkulunkulu okwenza wena noma wakhe na wonke umuntu ekhaya nilale ngadlile. Ingane ekhale uqala zefridge lingaphumi lutho. Uthi uNkulunkulu ya sikoni demoni salimukela in the name of ivangeli ufanele iboni sikholwa kahle masingenalutho. That is demonic. Ngoba enye into indlela elipresent uzobona next week uthi yinye ngepromote poverty in the church. Indlela opresent engayivangeli. Ivangeli la associate nokuhlupheka, umoya ngcwele associate nokuhlupheka. From uyasiba powerful. Yasimthandelana wamuntu. Umthanda uthi inceke ithole. Akanatwa. Nabaka abantu esangakhuluma ngaba basabamba ivangeli. Bayeke laba sebehamba ngeemoto. Sebemlahlile uNkulunkulu. Every time when you become successful, abantu uyobona nawe njengoba ngithatha phela into engikhuluma manje ngiyayiqhumisa. I am telling you. I'm here to minister. Ngiyamministerisha empilweni yakho. Lento izoqhuma. Lalela ngicela ukungqokela le uniform. Yokuthi people will begin to associate you with demons. Once you become successful in the church, abantu bavela bathi yini basho njalo abantu? Because into ebalive isystem ilimele. Babebona umuntu ephumelele bayicetha kunoSathane phakathi. Because bazi ukuthi ukuhlupheka kukaJesu. Tell your neighbor the devil is a liar. Tell him, oh hey, tell the devil is a liar. God is raising a generation and present the gospel of Jesus as it is. How many blessings Jesus? I want to declare it up. I think 5 or 6, 7. Ujesu Matthew chapter number 5. Awubhale la. Faka nama ofaka ngesizulu ka. Sekuyakhulekela la. Uyabona bafethu uma singalwanga nalento.
I'm telling when. This demon will dominate the church. This is the generations. Okay, verse 1, we have 3 much. Verse 1. Listen. Manjinga, I'm not fighting any person here. I'm trying to be diplomatic as much as I can. But any izinto ezizenza manje, izinto engabe zazenziwa oba. So as a result process, fanele siqale la obaba ngabe baqala khona. Sakhe into engabe yakhiwa yibona. Kuma siqale ethu. Manje sothi siguga nathi siphuma, asikayiqedi kanyanya yobaba. Eyethu besiqale eha. Sisaqala u2% wakhona. Kusizala izingane zethu. Zingene zenza into engabe eyasala kuthina okuno2%, kuno98% osele. So inkathi besathi baphusha lethu. Akwazi ubona ningalimali. Ngizoba right? Akwazi ubona uthola umsebenzi uqala wakhe ekhaya. Uthola your first 10 years, 15 years usakhe ekhaya. Let years ekana spiritual. Uma sayilungisa abandleni isazoshaya. Uthi ufika nje usakhe ekhaya manje. First 15 years usazama uphusha yashizile wakhe indlu yakini. Nomuzi wakini oba ukho angithi ningakiyeki that one is good. Awukho umuzi wakini. Uzothi uqala ukhathala. Uma uthi uzama wakho wakho. Uzothi usabeka itina ibhili, impilo iphele, uvuka ingane yakho. Iyakhiwe yasala kuwena. Izothi nayo mayiqeda ngizowunqamula lo moya yazi mani ngizowunqamula ngegama likaJesu ngiyawunqamula hayi ngiyawunqamula ngegama likaJesu. Haleluya. Singayeka ukwakhela abazali niyezwa na umthandaze ngikhulekela kuwona phela. Baba manje i-damage control la manje. We cannot fix. Angifuni siyeka abazali behlala endleleni yethu mfana please. Ngilale 9 zoyithandazela manje. Ngithandaza ukuthi umoya ngcwele akunike a divine speed. Uzosheshe uyiqedele yasekhaya. Success. I'm telling you, Fanny must pull Maguyo because the subject is still the same. Where the power of God opens doors for you. But again, he sets up a testimony of Abba. Unenye tuta, umnyumlu semdala, ulapha nekhaya usiza umntana wethu umntana. So uyamfundisa every precious what you call. Then me, my wife, siyakhokhala. Yazi ndamphatha ngani? Yabonke ayitamphatha ngani? Into eyangenza umoya wamanyuka wathi. Sibaningi. So sinabaningi sokwehlukahlukene. That woman, ubani uMrs. Rabi. Mrs. Rabi wasitshela le mihlo. What this is an accountant we say le account engiyifakela indodakazi yakhe. Njoba ngisebenza manje ngasebenza ngayo imali yakhe. Wathi le mali yonke enihlanza leyo ndodakazi nalela iprepare umshado wayo. Iproposal ingakanani ngenzela mhla iyoshada. Mhlambe takhumba kayinto yokwenzeka 15 years to come. Uqale mhlawumbe 15 years back ukuba ithutha. So une 30 years ungena different parents ekhokha kuyena for umntwana wakhe. Wenzela mhla ingane yakhe sithi usuyashada uthola umuzi, uthola ikhaya, uzala mbaba bethi nawo. There is this 3 million for you. So aniko qala umuzi wena masusebenza uzoinvestela abantwana bakho because mina
isichannel to one race or whatsoever. Kodwa indle emnyama, ngicela ungivumelane ngisho kanje. Indle emnyama isikhathi sokuba kuphakame thina manje. Ithi indle emnyama bafowethu. Amaplaza shifting abantu abamnyama, look at them. Yini ikhala ikhona lento efuna ukusilandela ofuna silwe nayo. Abantu abaningi baze bathi into emencaca nje uyayithanda yena garage la imoto hayi for sure. I will take my car. No uyakwazi ukukhanda mawaphofu nje wona. Ukubonakala pha. Bazi into perfect bathola umuntu omhlophe. Ingalu njalo nabo. Kodwa kukhona into efanele sibe nathi. Mrs. Rabbi, useyinvestele indodakazi yakhe encane. Mangizona utshwala benu bahlala phansi bathi mkhonyana. Umuzi ukhona everything right. Fanele umuzi wakho right right. Okay everything. So ninomuzi nje abantu oshada. One finish. Nama investment besenenzele wona. Indodakazi yami wenze imali nababa. Bathi baba yalo umfana benginvestelele unamali na 2 million ya nami ngiwenze u2.5 million. So lezi ngane zoqala ifamily uthi 5 million. Yakumloko abana phosa ingane nje. Uhlala phansi ngikhuluma thina sifuna ingoma ezo11 athi mina ngifuna sicheck ukuthi ingane uinvestele ini. Funa u11 ohamba ngobo ohamba ngeenyawo kanje. Awuyeke phela ngeni na. Level hamba. Then you sit down with the father. Yini prepare for umntwana 0. Nalo ushango 0. Should lezi ngane ziyokala from 0. There are two things that ngifuna ukutshela wona matana benkosi ngifuna sithandaza manje. Khona the two ama generational blessings. Isibusise sihamba ngegazi so sesiyophumela kubantwana babo. It's unfortunately uthi masingeze uma ungazi uyimaka lo uzoshawa iopposite yakho. Khona the two ama generational curses. When ushawa into yashayo uyabona nje struggle vele sidala la ekhaya akuyonto nje sekungathatha bafowethu struggle nje sidala kade vele safika nje siphila ngayo. Njalo mangizofuna ukuthi kube khona impi ebadleni I provoke that joy. I know awulu mawusmart right. Fanele ukukhombisa isitha kwesibho. Yabona ipoverty uma ungakayinyanya ungakayizothi futhi angaqala ukukhuluma. People push us. Amazalwane, yewayana mathuba, ukana mathuba. Ungena obani emathubeni? Ungena abantu who are still trapped. Sibani ukuthi ungena abantu ababanjwe ispirit of poverty. Kungakaliwa nomoya ungangena into iphila ifike ife masokhona wena. Ningocisha life amnenkingi umuntu baba amnika iplaza wabazi phela manje ngabantu abanika amaplaza la emhlabeni. Umuntu baba amnika iplaza ibu elikakana amnika
Amprovata nangogandaganda baqhamuka nabanye bathi night nginika nevan nemoto la. Atafika nje. Athenga imoto inqwaba nangayidingi ngemali yeplus yokumaintain iplus. Thenga imoto ayingayifuni nayifunayo. Wathatha wabaliswa. Thenga imoto emfishane engaka. Kuthiwa yini nje namaFerrari. Uzohamba beplaza ngaleya. When poverty is behind you, even someone can give you 50 million, 10 million, 11 million. If the spirit of poverty is bumpy, kufana noma usu free from the spirit. Kufana noma usuthola isibusiso ungafika kwi dry land. Ufuna ukuphakama idolobho elingaka la khona wena. I want us to break this spirit today. Namhlanje I'll come back with the teaching that ezokulekelela uzubona ngempela you deserve the blessing. Kodwa namhlanje ufuna usilwe nomoya okuhlupheka. No. Ngiyacela sizobuye silwe nalamadimoni akwenza ungalali ebusuku. Ngiyayabona. Ngicela ukuphuthuma leyo okuhlupheka namhlanje. Siyaya lapho siya. Uzofuna ngifikile kuleyo amadimoni. Awuthi ukunyamezela kanti. Yabona idimoni eliwenza ungalathi umphupha kabi. Siyaya kulelo udila nalo. Kodwa manje ngicela siphuthume naleli lihluphayo. Ngizokutshela ukuthi by the grace of God I will tell you why devil move economy in the hand of the church. Uzobona lapho uthi imistake enkulu kangakanani esiyenzayo. Njoba singafuni ukuthi sithandaze silathe ukuletha umnotho. Ngiyokutshela ama reasons ukuthi why enemy angafuni umnotho ube sesandleni sakhe. Ufuna kuhlala iBhayibheli kuwe, uhlale ama revelations. Kodwa umnotho ungabe kuwena. Ngikutshela 5 reasons. 5 reasons. Why? Athi laba abathandaza kodwa bangabi nalutho. Bakhuleke kodwa bangabi nakho. Bathandaza kodwa baswele. Badumise, bashumayele kodwa bangabi nakho. I'll tell you 5 reasons. Ngenze noma ungalwi namhlanje. Wazi ukuthi enye amaphutha engeke ngawenza empilweni. Ukungalwi ne-enemy yami phambi kwami. Ngifuna namhlanje sikunyathele. Yabona ukushaka nje. Kuzobe chifika ikhanda lesitha. Lento olwa nawo manje ungakhohlwa. Yinto eshaya abanye. Uzobe unqomela ifamily yakho, unqomela nezizukulwane ezoqhamuka emva kwakho. Asumntu ama-research kakhulu lezo zinto because isikhathi esincane. But uJohnson and Johnson lo ugcoba uvaseni wakhe manje ama cosmetics and all that. That mean labantu abaqale nto sebafa. Njengamanje uinherita izizukulwane zabo. Izingane zeingane zabo esokuzona engamaboss no director manje. Njengoba uthenga njalo nje kuleya family kukhala ifoni ubusuku bonke. Kungangena 200 ama-million every day. Imali angakaphinde bayenze lutho. Ngoba ngeke siye uyigcoba le yanto. Yenziwa ubaba wakho nakudala wafa. Kodwa isizukulwane sakhe namanje. Sidla haleluya. Sidla izinto ezatshalwa yiloya muntu. Yazi ngizokhulekela yakhe generation. Actually before ngiyithandazele ngicela ukuyibongela. Ngoba izizukulwane zakho igama lakho liyophakama. Sithi kwaba khona umama, kwaba khona usisi, kwaba khona ubhuti owahamba noNkulunkulu wasishiyela yonke lento. So bese beke yaseyathanda. Are you ready to pray? Lalani bantwana bami.
Ngicela masithandaza namhlanje ngoba ngiyawuza umoya nguJowebi. Ngicela masithandaza namhlanje. Ngifuna uthandaze uma ukwazi ushana ngonyawo phansi. Ngifuna ukuqhimiza ikhanda lesitha namhlanje. Mina nje bathandekayo, I draw a line. Ngidweba ulayini ngegazi likaJesu dwi. Ngithi hayi ukuhlupheka kwathina kusibamba ngoba sasebancane. Amehlo ethu avuliwe. Ayisho sibancane obalenda ngifuna ube sathi yenziwa umuntu obana kusemdala. Lalela ukuhlupheka kwasibamba ngoba uJesu wayengakafiki. Manje sesiyakholwa sifikile kuJesu. Siyawazi amalungelo ethu. Siyawazi ama-rights ethu. Lalela bantu benkosi singena siphethe igama likaJesu. Ngena siphethe igama likaJesu. Lalela ufuna ukuface ukuhlupheka. Uyabona ngiyazi ukuthi kuzoba nama-break kwabanye babuyele emakhaya. Abanye bayasebenza bala bakhona kodwa bazobuya bathola ikhathi. Ngifuna uma ufika ekhaya uhambe eyadini lakini so. Uthi wehlupheka. Uyakhumbula dakhona nguxoshile. Ufuna ukukhumbuza noma ungangena endlini. Ngiyazi kwamanje masithi sifuna ukuzothandaza ekhaya usathi ngicela nibuye nihlele sobuye sihlele ngoba awukho right kodwa ukube ubuzoba yimi ekuzothi mntanami noma bangathi bafuna ukuza abazali bazothandaza ubuzothi fikani bantu benkosi ngenzelani zoba ngofakazi bokuthi uNkulunkulu nimbonile ningene kuye la endlu leya endothi manithandaza nibone phezulu kodwa kusho ukuthi umoya umotshiwe abadimoni behluliwe ukuhlupheka kuhluliwe ngifuna uyoqhawula ukuhlupheka umtsheni wehlupheka namhlanje izokutshela siyadivosa. Tell me that team, tell her desk le. Tell it desk le admin, tell it pani paper ningezokusebenzisa.